U-Oswin Police ubonga umqeqeshi uKwanele Kopho ngokusindisa umsebenzi wakhe ngemuva kwesikhathi sokukhungatheka okwaholela ekutheni acabanga ukuyeka ukudlala ibhola. Ukuxhumana kwabo kwaqala esikhungweni semfundo ephakeme seSuperSport United, kanti uKopho manje osengumqeqeshi we-Amatux wanikeza u-Police indlela yokuphila eminyakeni emithathu edlule kwiPretoria Cali's. Leli thuba ngokusho kwa-Police laba neqhaza elikhulu ekusizeni lesi sihlabani seBafana Bafana ukuthi sibone ikhono laso. Engxoxweni yakamuva u-Police uveza ukuthi wayesekhaya futhi eselahlekelwe uthando lwakhe lomdlalo. Nokho uKopho waqhubeka ebiza u-Police efonela ngisho nomama wakhe ukuze amncenge ukuthi abuyele ekudlaleni. U-Police uzwakalisa ukubonga kwakhe wathi ngaba akekho lapha ekhona ukuba akangenelelanga uKopho. Khona manjalo umdlali wasesiswini we-Orlando Pirates uTalente Mbatha ukholelwa ukuthi iqembu linokujula kanye nezinga elidingekayo lokulwela zonke izindebe kulesizini. Ngemuva kokunqoba kweqembu kwakamuva kwe-M10 8 uMbatha uqhamisa umthelela wabadlali ababambele, umqeqeshi ababize ngabadlali abanomthelela. uMbatha uveza ukuthi lokhu kufake okukhulu ukuzethemba eqenjini abona sengathi lincane futhi lingakwazi ukulwela isicoco seligi nese-CAF Champions League. iPirates kulindeleke ukuthi iqale imidlalo ye-CAF Champions League kule mpelasonto lapho izobhekana khona neLioli FC yaseLesotho emzukulwaneni wokuqala.